Siyaphinda futhi bazalwane ukubingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu inkosi yethu. Siyabonga kakhulu bazalwane kulolu chungechunge obelukhona lwezifundo eziwuchungechunge sibuka izwi likaNkuluNkulu ndawonye. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ohamba nathi kuze kube kalokhu egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu inkosi bazalwane. Kuzogcina yena nguyena eqaleni lithi iBhayibheli kumaHebheru uJesu Kristu nguye izolo nguye namuhla nguye kuze kube phakade. Uma sekufezwe konke kule odo bazalwane esibuya kuyo sivezileke ukuthi ke umbuzo othi kungani uSathane eyekelwa manje ahlupha abantu. Sizamile kancane ukuphendula lowo mbuzo lowo ekugcineni saseziveza isithombe ukuthi uSathane kuzoqedwa ngaye. Manje yonke lento ekhona exova abantu emhlabeni eyonisa abantu emhlabeni baxabane noNkulunkulu bahlukane noNkulunkulu. Yonke lento izoqedwa mase qedwe nguSathane iyophela yonke. uNkulunkulu uzoba uNkulunkulu phezulu kwakho konke njengalokho ayiNkulunkulu umhlaba namazulu ungakasekelwa. Isimo sizobuyiselwa lapho ebuNkulunkulwini bukaNkulunkulu. Njengamanje silungiselela lokho uma ufuna ukuba ingxenye ngoba before umhlaba usekelwe sasikhona kuNkulunkulu. Ngokwecebo lakho uNkulunkulu wasiletha ngokuthanda kwakhe ngokuhlela kwakhe ukuthi sizoba semhlabeni. Manje safika umhlaba usonakele sase sijoina uhlelo lokuthi kuhlengwe abantu ukuthi babuyiselwe uNkulunkulu ngoba sekufika umphazamiso ozophazamisa uhlelo kaNkulunkulu. Mase qediwe ke ngayo umphazamisi wayiswa endaweni yakhe yokugcina ngci emlilweni wakaLasha sihogweni umlilo ovuthi isibabule then ichibi lomlilo. Uma sekuqediwe ngaye umphazamisi onguSathane then uhlelo luzobuyela ebuNkulunkulwini bukaNkulunkulu. Then sibone iplan icebo God's perfect plan iplan likaNkulunkulu eliperfect ayenalo umhlaba ungakasekelwa. Manje asikuboni lokho ngoba sibona lobu obukhona emhlabeni. Sibona lobu buhlungu sizwa lobu buhlungu sizwa lokhu kuhlukumezeka ngendlela eziningi. Manje ke bazalwane ngifisa sikhulume ngezwi likaNkulunkulu elifakazela ukuthi ekugcineni uNkulunkulu uyothatha over. Mhlambe sofunda incwadi embili. Right, eyokuqala kwabaseKorinte bokuqala chapter 15 soqala ukufunda kuverse 20 sigcine kuverse 28. Yini bazalwane esiyibukayo lana? Sibuka ukuthi uSathane seqediwe ngaye okade eyumphikisi ephikisa uNkulunkulu ehlubukile okade eyumhlebi eyumangali emangalela abazalwane ezulwini futhi okade emelana nentando kaNkulunkulu ephikisana nentando kaNkulunkulu ephikisana necebo kaNkulunkulu seqediwe ngaye manje siqedile manje ngoSathane. Sibonile bazalwane kule odo edlulile. Manje sifuna ukubona ukuthi isimo sizoba njani ke manje emva kwalokho. Isimo bazalwane sizobuyela kwi-perfect state. I-perfection kaNkulunkulu. So ke sizofunda lokho ke manje. Verse 20. Kepha kalokhu uKristu uvusiwe kwabafileyo engulibo lwabaleleyo. Ngokuba lokhu ukufa kweza ngomuntu, ukuvuka kwabafileyo nakho kweza ngomuntu. Ukufa abazalwane kweza ngobani? Ngo-Adam owale ngoSathane beno Eva. So ke ukufa kwangena ngo-Adam lokuqala ensimini yase-Edeni. Then bakhishwa abantu ensimini yase-Edeni sebonile. Then ke ukufa ke kwangena ke bafa abantu ke njengoba kufiwa. But seqedwe konke then uNkulunkulu ke uletha uJesu ukuthi ke umuntu abuyiselwe ensimini yase-Edeni la kunokuphila okuphakade khona. iParadise. So ke manje iverse lisho njalo ke
umuntu okhulunywa ngaye la ukuthi kwafika ngayo ukufa uAdam oqala, then bese kuthi uJesu Kristu ukuphiliswa kufika ngaye. Verse 22 ngokuba njengalokhu kuAdam bonke bayafa, ngokunjalo futhi kuKristu bonke bayaphiliswa, kepha yilowo nalowo ngesigaba sakhe. uKristu kuqala, bese kuba ngabanga bakaKristu ekufikeni kwakhe. uKristu yena uvuka eqala, ulibo lokuqala ekuvukeni kwabafileyo, kwavuka yena eqala. Ngichazele lokho kwamanye ama-audio. Manje ke uKristu yena aqala uvukile kwabafileyo, bese kuthi bonke abakholwa nguye, abafele kuye, abalale bekuye, bayakuvuswa bonke ekufikeni kwakhe ezolanda ibandla elingcwele esilungiselela lokho njengamanje. Futhi silungiselela ukuthi umuntu mayefa afe naye ayolinda nabalindile ukuze kufikeni kaKristu avuswe lo muntu lowo. So ke ekufikeni kwakhe, verse 24, andukuba kufike ukuphela nxa enikela umbuso kuNkulunkulu uyise. Ukuphela ila uJesu esezonikela umbuso, ngoba uJesu uzile ukuzosindisa abantu bonke, abantu abasindisiwe bakholwa inkosi uJesu. Then ke uJesu uthatha umbuso okade uqhwagwe uSathane. So uJesu uyawuthatha manje, then mase uthathile uJesu esenqobe yonke into, bethi umbuso uzobe sewubuyisela kubani? kuNkulunkulu uyise. Right, lapho esechithile ukubusa konke nobukhosi bonke namandla, ngokuba umelwe ukubusa aze abeke izitha zonke phansi kwezinyawo zakhe. Makuthiwa izitha zonke including uSathane, nabo bonke abahlubuka noSathane, ingilosi ezimbi ezahlubuka noSathane ezulwini, then nabo bonke ababusi nemibuso namandla nabantu bonke namakhosi onke omhlaba, konke kufuneka kubeke ngaphansi kwenyawo zakhe. Uyezwa ukuthi uJesu yena uzogcina bazalwane? Iyobe kuphi imfundo yalelizwe nemisebenzi yakhona, nempumelelo yakhona, nenhlala kahle yakhona uma sekufike kulesi sigaba lesi? Ngiyacela ukuthi ungalahlekelwa into ekhona ngento engekho. Lento yokuphila kangcono emhlabeni kuba nakho usufundile iyabalimaza abantu and izobagcinisa ekubhujisweni kwaphakade. Iyisitha sikaKristu. Verse 27, ngokuba izinto zonke, alright, verse 26, isitha sokugcina esiyakuchithwa singukufa. Lokhu okusihlukumezayo njengamanje, nabantu abakusebenzisayo noSathane akusebenzisayo, uyabulala nje uSathane, uyabulala nje. And kulezi insuku songazathi ukubulala umuntu nje sekuyinto nje elula nje. Bayabulawa abantu kakhulu, abanye babulawa abanacala. Kufuneka izitho zabo zomzimba ukuze kukhandwe imithi, kukhandwe ama-drugs. Yabona lokhu kuthiwa ifamakia, pharmaceutical drugs adistribute ayuse lapha kwi-pharmacy, bese uthi ama-pharmacist ifundiswa ziwadistribute, ziwadispense, bese kubizwa kuthiwa i-dispensary. Ifundiswa zonke lezo bazalwane. Manje yonke lento ama-drugs ayabulala, bayafa abantu ngendlela eningi, kwakhiwa ikhali, weapons, ibhamu, imese, ngapha kwakhiwa ama-drugs. Yonke lento, zonke lezinto, imisebenzi yale emhlabeni, ukuhlakanipha kwala emhlabeni, ukufunda kwala emhlabeni, uNkulunkulu uzokuchitha konke. Yazi nje kulula ukuthi umuntu athenge uphoyizeni awufake ekudleni abulala umuntu, ngoba efuna indoda yomuntu, ngoba efuna umfazi womuntu, ngoba efuna isikhundla esithile. Asifundele umsebenzi othela ukuthi ubani uyangiphazamisa akasuke. Makasuka ubani lesikhundla nanjani sothathwa yimi qualified. Laba abanye abawazi umsebenzi, babulalena abantu emsebenzini, enkampanini, emafemini, kuma-departments ngendlela eziningi. Abanye bathengelwe inkabi mase beqala amabhizinisi. Nje kunabantu abakhokhelwayo, ukhishwe imali usuku nosuku, nemali ekhishwayo ukuthi inkabi lena, yabona. So sekune installment, yabona.
imali ekhishwayo ikhishwela nje ukuthi nje maye kwathi ikhweshe nje inkabi ziyathunyelwa ziyobulala umuntu then usuthatheka njengomsebenzi oprofessional ukuba inkabi yabona afika umuntu ngesibhamu sakhe nje adubule naye akazi ukuthi naye uzofa ngelilanga sekohliwe lokho nomazi akanendaba ukuthi nguna phakade yakho uzoyichithela kuphi. So ke manje nje ukubulala nje into nje engenankinga nje ebhedlela lapha nifundisa odokotela nonesi khona ukubulala okuprofessional okuthiwa i-mercy killing or euthanasia, then bambulale nje umuntu bawususa umphefumulo kube baba decide ukuthi siyaqeda lo mphefumulo mhlambe lo muntu ulimale kabuhlungu manje akusafeki kuyena then ngendlela limala abhlungu ngayo usezoba iklabishi nje into nje efana nomuntu ongekho, so akekho umuntu ozonakala umuntu bese bethi bexoxa nomndeni ukuthi ingcono sembulale siqede ngaye then simphumuze bathi mercy killing, siyamzwela siyamphumuza ngoba usebhlungwini bathatha umphefumulo bambulala kanjani lo muntu loyo bafundisiwe bakufundele lokho kubulala lokho. Ingane isikhandiwe lapha ingane iseyihlule then bafaka umjovo, lo mjovo ukhande ubani lo mjovo izifundiswa lamaphilisi akhande ubani izifundiswa kubulawele yangane lapha nakhushula isisu. Ziningi indlela zokubulala abazalwane, ziningi indlela zokubulala nje kulezi insuku bayafa abantu ngendlela eziningi. Adla ama drugs umuntu ambulale. Right, isitha sokugcina esiyakuchithwa singukufa. Mawufunda isambulo 20 ngalena sithi ngithi verse 14 ukufa neHades kwaphonswa ichibini lomlilo. Ukufa neHades, isitha sokugcina esiyakuchithwa yini? Ukufa. Isitha sethu lesi, and lokhu kufa lokhu kwalethwa ngenxa ukuthi sengena isono. Umuntu esonile wangayenza intando kaNkulunkulu, wangenza lokho uthandwa uNkulunkulu, woniswa uSathane. uSathane uzoboshwa nala afakwe emlilweni lapha esogweni nalokhu kufa lokhu ngoba uSathane waqamba amanga Adam noEva wathi uNkulunkulu yazi ukuthi ngeke nife manidla lo muthi lona okwazi ukuhlanipha nolukhuzana nizohlanipha njengaye. Waqamba amanga uSathane wathwista amazi kaNkulunkulu. Manje abantu uNkulunkulu akakushidile abantu bazofa, bafa ngempela abantu. Isitha sethu lesi manje nakho ke isitha sokugcina sokuchitha uNkulunkulu usasekile njengamanje. Kuningi ukubulala khona nje manje. Ingane ibulala abazali ngoba ifuna imali yabo, ifuna amafa. Akasafi ngani manje ngoba manje iwili ngeke ikwazi ukuthi isebenze esaphila lo muntu ungcona afa bese iwili isebenza ngithola amafami. Kube lula nje ukuthi ingane ibulala abazali bayo. Kube lula ukuthi abazali babulala ingane ngoba bafuna ukuyoceba, bafuna ukuthwala ngayo, bafuna ukukhendla ngayo. Manje ufuna umuntu uceba athathe ingane umuntu ayoyibulala, athwale ngayo, ecede igazi, athathe izithe ethile. Kulula nje ukwenza lonto. Yiwo wonke umqondo kaSathane lona. Verse 27, ngokuba izinto zonke uzithobisile phansi kwezinyawo zakhe, ubanena uJesu Kristu. Kepha nxa ethi izinto zonke zithotshisiwe, kusobala ukuthi ungaphandle kwazo yena ozithobisele phansi kwakhe. Ubani lo? uNkulunkulu. uNkulunkulu owenza ukuthi uJesu zonke izinto zimthobele zibe ngaphansi kwenyawo zakhe. uNkulunkulu owenze lokho. So ke makuthiwa izinto zonke akufaka uNkulunkulu phakathi lapho. uNkulunkulu ukhishelwa ngaphandle ngoba uyena othobisela izinto zonke ngaphansi kwenyawo kaJesu. Verse 28, kodwa nxa izinto zonke sezithotshiselwe phansi kwakhe, ubani? uJesu, lapho ke nayo indodana engubani? enguJesu Kristu iyakuzithoba phansi kwalowo owathobisa zonke izinto phansi kwayo, ukuze uNkulunkulu abe yikho konke kukho konke. Ukuze uNkulunkulu abe yikho konke kukho konke. Sizofunda njengamanje isambulo chapter 25 ukugcizelela lenkulumo. Right, sizoqala ufunda verse 5. Isambulo chapter 21 verse 5, verse 5. Wayesethi ohlezi esihlalweni sobukhosi, bheka ngenza konke kube kusha. Wathi loba ngokuba lawa mazwi athembekile aqinisile. Wayesethi kimi, sekwenzekile, ngingu Alpha no Omega,
ukuqala nokugcina. Owomileyo ngiyakumphuzisa ngesihle emthonjeni wamanzi okuphila. Onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto, futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye, yena abe yindodana kimi. Onqobayo. Manje uNkulunkulu umyekele njengalesi sikhathi uSathane ukuthi adukisa abantu, akhohlisa abantu. Sekufuneke manje wena ukholwe uJesu Kristu njengoba sishumayela nje sifundisa sichaza sambula imfihlakalo kaNkulunkulu. uNkulunkulu ngomoya wakhe usithumile, uyasisebenzisa ukuthi kube khona into ozoyazi other than lokho kwaziyo ukufundele nofundiswa khona ezikoleni zalelizwe ema-universities. Nokusebenzayo ulwazi onalo ukusebenza kwakho profession yakho, so kufuneka uqhathanise ukhethe. Ngeke ukwazi ukubamba kokubili. Iphutha lelo bazalwane, iphutha lelo. Umuntu ofuna ukuzuza lokhu kuphila abe nalesi siphetho la uNkulunkulu esewuNkulunkulu phezu kwakho konke, uJesu oweza wazofa afela abantu ezonweni zabo abasindise, eseqedile waqeda ngayo yonke imibuso yobumnyama nababusi bakhona, yonke into nesitha sokugcina waqeda ngaso esiwukufa. Then uJesu uzothatha umbuso awulethe eNkulunkulu, bese uJesu eyathoba asubmit ehle naye azothoba ngaphansi kokubusa, ngaphansi kwe-leadership, ngaphansi kobukhosi bukaNkulunkulu ubaba osezulwini, umnini mandla onke, umdali wamazulu nomhlaba. Ayithoba uJesu abe ingane, abe indodana. Then ke lithi ke iBhayibheli uthi uNkulunkulu lana isambulo 21 uverse bani, uverse 7, onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto, futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye, yena abe yindodana kimi. Onqobayo leli gama elithi abe yindodana, manje abesifazane bazobuza ukuthi thina ngoba singabesifazane soma amadodana kanjani. Lana kusakhulunywa ngegender, lana sekukhulunywa ngeposition, ukuthi uma ungumntwana kaNkulunkulu windlalifa yezulu. Akusiyona igender. Ithi inkosi uJesu abazohlala embusweni kaNkulunkulu bahlale babuse kanye nenkosi uJesu. Akusekho ukuganana, akusekho ukuganana laphana. Bafana nengilosi, la sobe sesifana nengilosi, and ingilosi sibizwa ukuthiwa singamadodana kaNkulunkulu. Nathi sobe siyojoyina lapho ingilosi ezingcwele ezilungile engahlubukanga noLucifer. Then ezasala zathoba zasubmita uNkulunkulu, zathi uNkulunkulu noma uLucifer eseyiveza ukuhlakanipha kwakhe, kodwa uNkulunkulu thina simanaye, ubaba wethu osidalile. Manje lezo ngilosi singamadodana, nathi ke siyothatha leyo position ukuthi sibe ngamadodana. Lana asikhulumi ngegender, sikhuluma ngeposition. Igama elithi indodana lisho ukuthi position. Yabona? Iposition yethu leyo. Yabona? Esiyobe sikuyo singamadodana kaNkulunkulu phezulu konke. So ke manje bazanozuleka ukuthi ke uthini uNkulunkulu onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto lezo. So ke isethembiso lesesithenjiswe sona ukuthi kuzodlula konke. Kuzodlula konke. Uma ufunda isambulo 22 verse 3, akusayi kuba khona nokukodwa ukuqalekisa, isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu nesewundlu siyakuba kuwo umunwa nomuzi ongcwele, nezinceke zakhe ziyakumkhonza. Izingobani inceke zakhe? Thina. Uma sinqoba lamhlabeni sinqoba ini? Sinqoba inkanuko, sinqoba uthando, sinqoba ukuheheka, sinqoba izinto, uhlakanipha kwalelizwe nemfundo yakho, sinqoba bazalwane uthando lwezinto zalelizwe, material things, materialism. Sinqoba iinfluence yamademoni nefundiso zawo amademoni ezi-wisdom yalelizwe. Siyanqoba bazalwane, sinqoba bazalwane ubukhazikhazi, ama-temptations awubukhazikhazi balelizwe. Imoto zinhle kulomhlaba, izindlu zinhle, kuyadliwa ukudla kuhle. Isono abantu bathi simnandi noma size ebhujisweni, kodwa bayasijabulela abantu, bayajabula ngaso. Kufuneka sinqobe yonke lonto bazalwane. Sizinceke zikaNkulunkulu masenze njalo. Right, verse 4.
zibone ubuso bakhe negama lakhe liyakuba semabunzini azo. Ubusuku abusayi kuba khona, abadingi ukukhanya kwesibane nokukhanya kwelanga, ngokuba inkosi uNkulunkulu iyakubakhanyisela. Bayakubusa phakade naphakade, bayakubusa obani bona? uNkulunkulu noJesu Kristu nomoya ongcwele nezinceke zonke zikaNkulunkulu, abantwana bakhe, kuyakubuswa kuze kube phakade naphakade. Ngale kwisambulo 20 kuthiwa bayakulidla ifa lalezo zinto abanqobayo. So ke manje abazalwane, uNkulunkulu nguAlpha ngoOmega, yena uzogcina. So ungasatshiswa, unga-intimidatewa uSathane ukuthi mawudela konke abantu bazokuhleka, bazokuhlupha, bazokuzonda, bazoku-isolate, bazokuregreta, bazokurejecta, bazokuntswinya entweni zabo, uhlupheke ube njani. Uyabona abanye bazokubulala, bazokubopha nani, bazokuzingela, uthi uyabaleka uyobhaca endaweni ethile, bakufune, bakudalula abantu, ba-expose ukuthi kunobani ofikelelana ocashile, bakukhiphe emaphepheni. Then wathi omunye usisi sibiya ayikho indawo ukucasha la eSouth Africa. Yabona, wathi ayikho indawo ukucasha la eSouth Africa. Ngizingelwa left and right, ngihlushwa nomndeni wami ukuthi ayikho indawo ukucasha la eSouth Africa. Impela wangifuna wangithola, and bafuna ilocation la ngikhona, bangichecka ngesatellite, bangilandela, bagcina bengitholile. Then yonke lento bazalwana asisaba, sinankinga nje nayo, asinankinga nje nayo bazalwana. Iqiniso lithi ekugcineni siyobusa kanye nobaba wethu ingunaphakade. Nazi izethembiso zethu. Siyabathandazela ukuthi labo bantu baphenduke basindiswe usuku lokufa lingakafiki, ngoba manje makufika usuku lokufa into ebhlungu bazolahlwa esihogweni kanye noSathane lo abamlandelayo nabamsebenzelayo njengamanje. Omunye wefundisi washo njalo kimi bazalwane, osebenzela uhulumeni wala eSouth Africa. Yabona, engizingela nomndeni wami. Ngiqhubeka mina ngenza umsebenzi kaNkulunkulu njengoba ngenza umsebenzi kaNkulunkulu nje. Bayazi abaningi ukuthi ngiyahamba nje indawo ezahlukene ngenza umsebenzi kaNkulunkulu. So ke ngihamba nomndeni wami. So manje wangizingela waze wangithola ngoba belwisa lenkolo uNkulunkulu angambulele yona. Right. Isambulo 22 verse 6 bazalwane, siyaqhubeka. Yayisithi kimi lawo mazwi athembekile, aqinisile, nenkosi uNkulunkulu wemimoya yabaprofeti iyithumile ingelosi yayo ukuzikhombisa izinceko zayo okuzakwenzeka masinyane. Bheka ngiyeza masinyane, ubusisiwe ogcina amazwi esiprofeto salencwadi. Njengoba sifunda iBhayibheli nje bazalwane, sifunda incwadi yesambulo. Ubusisiwe umuntu ogcina amazwi alencwadi alesi siprofeto salencwadi. Right. Useyafakaza uJohn verse 8. Mina Johane nginguye owezwa nowabona lezi zinto. Kuthe sengizwile sengibonile ngawa phansi ukuba ngikhuleke phambi kwezinyawo zengelosi engikhombisile lezo zinto. Yayisithi kimi, Musa, ngiyinceku kanye nawe nabazalwane bakho abaprofeti nabagcina amazwi alencwadi. Khuleka kuNkulunkulu. Ingelosi ithi inceku kanye noJohane kanye nabaprofeti nabazalwane abangcwele thina sizinceku. Yathi kimi, ungavali ngophawu amazwi esiprofeto salencwadi, ngokuba isikhathi siseduze. Ongalungile makenze njalo okungalungile, nongcolileyo makazingcolise njalo. Kepha olungileyo makenze njalo ukulunga, nongcwele makazingcwelise njalo. Ilokho esikwenzayo njengamanje bazalwane. But mawungalungile uzoyidinaya, uzoyirejecta le message leni. Uqhubeke nokungalungi kwakho kwala emhlabeni, ngoba impilo la emhlabeni ayilungile. Kukhona ukungalungi la emhlabeni, khona ukulunga. Khona abantwana bokulunga, khona abantwana bokungalungi. Uhamba nabaphi wena? Ungakhohlwa ukuthi uSathane uyena oyisosi yokungalungi, unrighteousness, uncleanness. Then uma ulandela isystem yakhe yalelizwe nokufunda kwakhona emsebenzi yakhona, then uzoqhubeka nokungalungi njengoba iBhayibheli lisho nje. Kodwa usengakushintsha lokho. Verse 13.
verse 12, bheka ngiyeza masinyane nomvuzo wami unami ukuba ngilo nalowo njengokomsebenzi wakhe. Umvuzo nomvuzo wami unami ukumnika yilowo nalowo njengokwemisebenzi yakhe. Ngingu Alpha no Omega, okuqala nokugcina, isiqalo nesigcino. Verse 14, babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila. Bangene emzini oyiJerusalem elisha, bangene ngamasango. Kuthiwa kunamasango amangaki laphana? Awu 4, south, north, east, west. eJerusalem elisha ngifundisile ngalokho, Isambulo 21. Ezulwini singena ngoJesu oyisango lokungena ezulwini uJesu. Ukusuka emhlabeni siyongena ezulwini singena ngoJesu kuphela, yena kuphela isango. Kodwa lapha ezulwini eJerusalem, kwi literal Jerusalem, then kuzoba namasango, kunamasango awu 4. Yabona? Bese to verse 15, ngaphandle kukhona izinja nabathakathi nezifebe nababulali nabakhonza izithombe nabo bonke abathanda nabenza amanga. I-world system bazalwane iproducer lezi zinto. Iproduce izinja nabathakathi nezifebe nababulali nabakhonza izithombe nabathanda nabenza amanga. Labo bantu bangaphandle kombuso kaNkuluNkulu, bangaphandle kweJerusalem elisha, bangaphandle kwempilo yobungcwele esiyoyiphila ingunaphakade. Ikuphi impilo yabo? Sikuphi isiphetho sabo? Sisechibini lomlilo. Lapha labo kukhulunywa ngabo verse 15, isiphetho sabo sisechibini lomlilo. Ingakho kuthiwa ngaphandle. Yabona? Kukhona izinja nabathakathi nezifebe nababulali nabakhonza izithombe nabo bonke abathanda nabenza okubi. Umfundi Isambulo 21 verse 8 usaphinde into eyodwa lapho uJohane uqale ngayo ubese igcizelela ngapha ku22. Uverse 8 ufundeka kanje Isambulo 21, kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo nababulali, yezwa ke, nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe nabo bonke abaqamba amanga, isabelo sabo siya kuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli okungukufa kwesibili. Yezwa ke njengamanje Isambulo 22 siqhubeke kuverse 16, mina Jesu ngithumile ingelosi yami ukufakaza kini lezi zinto embambadleni, ngiyimpande nenzalo kaDavide, inkanyezi yokusa ecwebezelayo. Umoya nomlobokazi bathi woza, nozwayo makathi woza, nowomileyo makeze, othandayo ongaphoqiwe makathabathe amanzi okuphila ngesihle. Ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi esiprofeto salencwadi, uma ekhona owenezela kulokhu, uNkulunkulu uyakwenezela kuye izinhlupho ezilotshiwe kule ncwadi. Futhi uma ekhona osusa utho kuwo amazwi encwadi yalesi siprofeto, uNkulunkulu uyakususa isabelo sakhe emthini wokuphila nasemzini ongcwele nakulokhu okulotshiwe kule ncwadi. Ofakaza ngalezi zinto uthi yebo ngiyeza masinyane. Amen. Woza Nkosi Jesu. Verse 21, umusa wenkosi yethu uJesu Kristu mawube nani nonke bazalwane ebenilalele lama audio. Amen.